uNkulunkulu akakulonde phile uphusha uphumelelo past owning. Siyayithoba-ke, siyacela ukuthi nami ungayisebenzisi WhatsApp, isebenzise ukufona kuphela, kusongo 9 la ku 5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela. Sarah Roma Remo sawubona basi, cela ukuza Bob X who is also a deceased. Ngase-ke umuntu ongiphelezelayo endleleni wabe sengitshela ukuthi-ke yena akashonanga uyaphila. Ibhokisi lakhe kade-ke lingenamuntu, bekuyindayela kuphela. I don't know ukuthi indayela yini in this context, ingabe kushone lokho. So uphupha umuntu-ke oyi-ex ethi akashonanga, nebhokisi was empty. Nakuke singakusho ngenzeka na uphupha omkhulu ngasekho ethi akashonanga, ungaphupha ubaba washona ethi akashonanga, ungaphupha anyone ethi akashonanga kanti nina nazi ukuthi washona. Nakuke singakusho 1, ngenzeka uma uphupha umufi kube uphawu oluhle nje uma ekutshela ukuthi akafanga. Ngoba lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka lo muntu ubekuvakashele futhi ezodlulisa umlayezo obalekile nophuthumayo. Okay, number 2, omunye angayibeka kanjena-ke. Isikhathi esiningi uma uphupha umufi kuphawu oluhle uma ezokutshela ukuthi akafanga noma akashonanga, ngoba lokho kusho ukuthi-ke ngempela lo muntu washona ngokuthwetshulwa, ngakho-ke akalele ngokuthula njengoba necabanga. Futhi kungenzeka beningazi nalitshethi nje hayi wadutshulwa, hayi washayiswa imoto, hayi wagula, hayi wafa isifo senhliziyo, kanti in reality lo muntu wathwetshulwa, uyaphila vele, lokwathathwa lo moya wakhe kwabe sekwenziwe ngathi ushonile, yabona. So ngamanye amazwi nina nithi-ke rest in peace. He's not resting, he or she is not resting in peace. So nizokhunjizwa nje lokho ukuthi-ke qalani ngenemkhulekelo ukuthi uNkulunkulu emelekelele ephunyuke kule mithwebulo, elale ngokuthula. Noma-ke nizoya kubantu ababelaphi bekwazi ukuthi besebenze ngesintu ukuze umoya wakho ulale ngokuthula. It depends ukuthi nikholelwa kuphi. Number 3, kwesinye isikhathi-ke uma umufi kungaba uphawu oluhle uma ethi-ke akafanga noma akashonanga, ngoba kungenzeka nje lo muntu uphila kahle kwelamathongo, umoya wakhe uyaphila, futhi ukhululekile, awuthuliswanga ngemithi, awuthwetshulwanga. So ngakho lo muntu uyisidalwa esingacindezekile futhi esikubhekile, ngoba kungenzeka ngempela kafa ngithola ukuthi uthe makafa ngesikhathi esefile kwaba khona abazama ukusebenza ngokuthi lo muntu angabi isidalwa esokwazi silimbheke, yabo. Bayakwazi abathakathi ukwenza lokho. So uyafa lo muntu, sebasungula benza imithi ukuthi-ke bayamvala ukuthi angaveli njengesidalwa, angakwazi ukukhuluma, angakwazi ukunibheka, angakwazi ukunilekelela. So uthi lokho mesezothi angifanga ukuthi ngenzeka le yami thwebulo ngesikhathi seshonile ukuthi bemthulise, bemvale, ayizange ngiphumelele.